ngamthola umsebenzi ngisebenza naye wafakwa yimina kwikhampani. Yeah. Mina ngihola kangcono kunaye. Izinto zonke endlini ukudla yimina, igrosa yimina, imali yakhe angimazi nokuthi uyenzani. Unkosikazi kodwa ukuthi ayihambisa imali. Ngamtshela ukwazi into eThekwini. Ikhathileleziko. Manje uyibuzele ngololo yokuhlala emajointini. Uhlala nentombi kufanele ukholekana ngokuthi imali Okay, Macele Mbali, sengikuwena ngikhuluma nawe. Kuthiwa wena uyasebenza. Wo, ungakhulumi ngikhuluma. Kuthiwa wena uyasebenza. Okay, wo, ungakhulumi ngikhuluma. Imali kuthiwa kwazi ukuthi uyenzani kanti nasekhaya uthi imali awuyifaki. Webaba, sorry. Why ungamondli umkakho emakhaya? And uzongiphindelela umbuzo oqala. Akukho le ngamondli khona. Akukho le ngamondli khona. Webaba khuluma iqiniso baba. Manje bakwazi. Khuluma Nginayo nje ngizakhuluma nawe yona ngiyayibona ukuthi ngisele. Namakamera khona. Ngisebenza njani? Ngakabadoda ngilalele phela mangikhuluma nawe. Angisho bazobathini? Angakhethi izenzo zakhe azikhombisa ubudoda njengamanje. Ngizamabona ukumisika. Kulekile ukubumela. Kuyimanje ikhathileleziko. Yini ungazondla ingane okwesibili wenziwa yini ukuthi uhlale nomuntu umfihlele ukuthi unomfazi? Awengibuze wena uma ukuthi ikhathileleziko. Ungangibuzi. Uthangenze njani? Uyabona ukuthi bonke bangidlalela amehlo ngibhekene nezindaba zemali. Mana phansi. Akuthi uyabona ukuthi manje ngiseyinkingeni. Unawe kade ngizawutshela ukuthi ngisazolungisa. Baba mina iyophi into manje futhi baba ngikalungisa into ngitshela yona. imali yabantwana. Ngiyakutshela ukuthi ngicela imali yasekhaya esibhekene nazo. Ngizakubelungisa eThekwini. Ngicela imali yengane yona into ngakutshela kusuka ekhaya. yonke ngifuna imali yaba kuyimanje la ngikhona bekunokuthula. ngikhathele wethabazela wena namakamera. Bhekana entshebeni lezo kuya nazo. Uzakenza njani? Ungayidelela ngizosiza mina. Udayisa ngomzimba lwebaba. Udayisa ngomzimba lwemkhisi. Umuthi isinkwa sey'ngane lezo. Uhleli nesifebe la endlini ukonzona ukuthi isinkwa lesi sey'ngane. Ngenxa yomyeni wami ebese sesidukelene naye manje kade ngikwazi ukumthola phambilini isikhathi esingangonyaka nje asisakwazi ukuxhumana. Inkinga yami manje ngithe abakanyoni TV ngicaba ngisize bangibhekise yena ngoba manje ngigulelwa nawo umntwana seze wasesibhedlela angazi ukuthi ngizothini kubani ngoba ngisebenzisha ukusebenza ngisho umndeni wakhe manje usuhlele emahlombe kumina usuyabuza manje ukuthi kwenzakalani ngomyeni wakhe ugcinene nokhuluma naye. Koko. Njani sisi? Siyaphila Nkosi yami. Osisi igama lami nguMalandela. Sisuka kwiNyoni TV Nkosi yami. iNyoni TV uhlelo oludlala ku YouTube so oliyaye luxhumanisa abantu mawukuthi kukhona abantu mhlamba badubulana wanye ngeinamba noma basatholana. So manje siyesa yalelwa la ekhaya ukuthi sihambe sizobheka ubhuti kuthiwa uSiboniso kaMkhize. Angazi noma usiyamazi. Uyamazi? Yebo ngiyamazi. Oh. Ukhona la ekhaya? Akekho kwamanje. Usaphumile. Oh. Wese sikunodaba olidinga yena la. Njoba sihamba nomala kodwa ngicabanga ukuthi kodwa uyena umuntu omaziyo futhi mhlambe nongakwazi ukuthi lo daba akwazi ukulihlengisha. Mhlambe ikhona indlela ukuthi sitholele yena. Ngicela ngene. Singene. Yeah, ngene. Oh, sayisika. Oh, uzamfonela. Ngase ngathuka ngibona abantu bamakhamera. Uyathuka. Hayi kuyathusa ngempela. Kona esikhathini samanje izolo lisalungile. Lisalungile. Kodwa nje ungathuki kakhulu utho ngoba obhuti naye lo uyena osuke esigada nje endleleni Masamba. Ukuthi ngifake phakathi khona sizomuza ukuthi. Sifale nje kula speaker sesene. Baby. Hayibo. Unjani? Hey. Ukuphi njengamanje? Hayi ngeke. Kanjani manje? Bengicela bazi ukuthi uphuthumela endlini kunabantu abakudingayo.
No, angazi noma ibona yini kodwa bengicela ukuthi uphuthume nje la endlini njengamanje. Hayi awusikwe ngisondele ngizwe. Okay. Okay, asifuna ukukhuluma kakhulu, ngicela uvale amakhamera ofethu. Ngena babe, ngena. Salo samle. Angena futhi kade silinde wena. Ngena balinde wethu sibaze kwena. Baba, Kwenzeka nje Ngena. Angithi wena mana angithi wena usiboniso. yebo mina. Okay, ngicela ungene ungihlale phansi bhuti wami. hey, Angena hawo kade nawe. Kwenzakala nje ka. Babaleki. Ngihlale uhlale phansi futhi. hey baba. Baba, Mama usuzoqhamuka usuzothi baby baba kwenzakalani baba? Okay, manini asingayiconfuse lento seswami. Hey, bhuti, sawubona baba. Igama lami nguMalandela. Hlala kahle. ngikathusa. Hlala kahle usisenza nje, hlala kahle. Igama lami bafo nguMalandela. Siswami, igama lami nguMalandela. Njengoba kade ngichaze ukuthi sisuka kwiNyon TV. Futhi njengoba sila angazi noma kwakho noma kanjani la. Kodwa la umuntu esihamba naye siswami noSibhalele nangwa umama uSibhalele. Nihlale okay, ake ngichaze kanje. Ubhuti udaba lama luthi ubhuti ubemthola emini kuphela uma esemsebenzini. Lapha bengamtholi, right? Akunankinga ke lo. Uma ukhala ngokuthi ugulelwa ingane emakhaya, sekuphele unyaka kasabuya kasamthola nasefonini. Ubekade like last year ubemthola emini kuphela. Ngeke nje. Yimasis, why secabanga ukuthi shuthi lo ngenza kubuya kodwa akancane macela. Ubhuti umkhize kwazi ukuthi uhlale hostel. And umama ngaso sonke isikhathi kufanele ethi meze eThekwini angafuni lo ethi abafazi abavumelekile endaweni ahlala kuyo. Yes. Ngicela umlindi webhodi. So Bona nje baba wena befanele ukube ngiyakushaya kahle kahle. Befanele ukube ngiyakushaya webaba. Befanele ukube ngiyakushaya ungazongikhuphuleli ushukela. Uzongikhuphuleli ushukela. Shusasasaswi. Ngoba nakusinamakamera namhlanje. mani Ngoba nakuzashela amakamera namhlanje. Wamkhisi. Ngizongidetsela amakamera kwami. Ngiyarenta mina la. Okay siswami siyakuzwa lo. Lethi si. Ubhuti lo umkhize kwazi ukuthi uhlale hostel. Ungakwazi ukuthi uhlale hostel abafazi abavumelekile. Since asebenza akakaze lo bhuti lo azamvumele umacele ukuthi eze eThekwini. Number 2 sephepha njengoba ubona engasayi emakhaya. Okay. Wagcina nogoduka. Uyabona mfowethu ushoyo. Ngoba kwangeza akana unkosikazi Uyabona mfowethu. Akana nkosikazi akana ingane. Uyabona mfowethu. Emakhaya uthi udabukaphi Uyabona mfowethu ngisuka. Ubhekana nomndeni wakho uma wakhe nobhuti bakho. Izosikiza amanyalo wakhulumayo la ufika khona. Phela nawe kuze kwazi ukuzalela. Hayi mkhize ngeke. Umacele. Hayi. Kwenzakalani? Ngamthola umsebenzi ngimthola umsebenzi ngakwemsebenzini ukuze akwazi ukuphila. Mina wangithi akankosikazi akanangane uhlala nomama wakhe nabafowabo kuphela. Izwali. Okay mbali. Eyokushada cha. Okay mbali. Shuthi bengifinisha mina lapha. Okay Ngifinisha mina. Wena. Kuthi angihudule ngikulahlele phela ngizokudula wena. Phela mina nginosaka wentombi Kuyimanje asatshengisa ukuthi ukhuluma nesibilo. Wesifazane oqhamuka emakhaya. Hayi. Kuyimanje sisendaweni la engiqashwe khona. Kuyimanje masifike kulo esikhona ngizomelana nengane laphi khona ayifane Hayi, ngoba kuyimanje nomuntu esakhana sabantwana ekhaya nje bethi uzakhula ingane ngizombuza kanjani mina uyazi wena ukuthi ungenzela ukuthi ngibe nempilo ehlukene ukuthi sikwazi ukuyisela ekhaya emuva njengoba ngisukuma nifunani nifuna ukula hayi shuthi phela bonke bafuna ukuzana we angithi nawe ungesela amakhamera ufuna ngibuke umhlaba wonke phela fanele ngeke uzuyishada uzongishiya yabo manje bese ngizofuna wathi ngoba nakunuka kuyele sithana ayikho wena ezoyikhuluma wena hlala la ungasukumi la uhamba nami wekwempani
kunenkulumo ethi nina nobabili nisebenza ndawonye. Kule ukuthi wena umtholele kanjani umsebenzi phela usebenza ithi into yini?